nayo ngoba lithi iBhayibheli umoya wakhe sowukhona uyabusa nethu savinjwe abazalwane ngoba basekhona ngabe soqalile wenza izinto ezinkulu kabi sivimbe enye indoda njengoba sisesena sondela bokuncwatshwa namhlanje ithuna ukuya phansi how many feet sondela ke bamba ke mntanami ungalingi uye ku 6 feet wethuna ungamazi u6 hours wasesiphambanweni lokumangalela ithuna ungene wehla ngeintambo 6 feet down ungazange kophatha incwadi ephethe 66 books noma sohluleka kanje ukuphatha iBhayibheli liphelele lonke phatha kaIsaiah ngoba ama chapter kuIsaiah awu 66 ingako kuqala nangabe wawuphethe incwadi kaIsaiah wawuphethe iBhayibheli lonke 66 chapters sezikunansi balahlekile ke manje abasangizwa ake ngibona izandla abangizwayo niphamiseleni niyangizwa ngempela